Hawu mfethu ngisho ungahola u1 million ngenyanga mfethu. You are potentially poor nje. Yabo? You are potentially poor mfethu mangabe kuukuthi awuyazi lento ekuthiwa uku-investor mfethu. Yabo uma uphethe imali mfethu usuke uyifanele umuntu ophethe amanzi nje. Into engachitheka nomnini. Yabo? Ngavele kuyikhulumela lo mbhemo oyedwa nje wase e-US. Vele lo mali yakho ivele ishrink nje iphendule ku500,000 ngespeech nje sisodwa. Yabo? Ngoba wena awu-own wena ama-assets generate ucash. U-owner wona ucash qobo. Yabo? Into liquid ke leyo ke. Nawuwe futhi ke ukunyeka. Uma ngabe mfethu uyi-good investor. Whether umnotho wenza kahle noma umnotho wenza kabi, you still make money. You benefit either way. Ma uyi-good investor. Yes, kwenzela isibonelo. Yabo ma ukuthi unayo lento ekuthiwa offshore exposure. Yok investor ngaphesheya. IRand mangabe li deteriorate la liba worse. Wena uyahlomula wena kuma investments akho alapha phesheya. Ko Nvidia, ko Microsoft, no Apple. Cha uthi owner iPhone nje kuphela, kodwa uowner istock salapha kaApple. Hlakanipha. Malanga uqhazele kahle ngoba ngiyakuthanda ukukhuluma ngalesikhathi. Bengile lo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, noma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite. In the universe, your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yabo mfethu abantu bazokhala lezo bethi hey kunempe khona emazweni athile oil uyanyuka this and that ama petrol wara yabo into bakhale ngeoil nani angithi na uyi-invest makunyuka oil wena kwenzakalani kwena uinvest oil what is happening yabo either way yabo uma uyi-good investor ke lapho uhlakanipha naba abanye bayakhala la hey AI zothatha imisebenzi AI this AI that one wena uma uyi-good investor thatha AI incorporate kwi-business lakho qala okwesibili investor kuma companies tech companies yes Nvidia bani maningi Microsoft ya investor lapho ngesikhathi wona kunale AI boom yakhona yabo AI vele is here to stay and is going to make more millionaires within a short space of time yabo so muyi positionile lapho bathi bekhala ngayo AI wena lapho uyazi ukuthi kwenzakalani kuma stocks akho yabo bese ke uincorporate lo mthetho lo wendalo hey ngeke utshale namhlanje uvune namhlanje wakasitshala isihlahla wena usivuna kusasa so thenga bese uyalinda mfethu kuyimanje ngizokubuza mina ukuthi wena unawo 10,000 uhleli nje wena mhlawumbe unawo yabo wona u20 ke mhlawumbe unawo manje ungangitsheli ukuthi mangibeka u100 noma u50 rand noma u150 noma u300 ngenyanga ngithi ngithenga istock noma ishare mhlawumbe la whether lezi imbiwa phansi ka oil companies or tech incane le mali eminyakeni o5 awubale nje wenzeni eminyakeni o5 wena yini ekhulile oyenzile eminyakeni o5 mangitshela ngo-accumulate imali mina mu-accumulate umuntu onemali nje mfethu is potentially poor nje mengacabanga along these lines yoku-owner ama-assets mfethu uyazi i-fiat ngiyadigressa-ke manje sengiphumile kuleya nto bye uyazi i-fiat bani i-fiat system ile nto ethi imali mfethu ayibhekiwe lutho ibhekwe i-faith nje ukuthi nizoyisebenzisa yaphindwa yabhekhwa zikweletu yonke imali ekhona la omunye ukweletu omunye nomunye ukweletu omunye mase nonke nikhokhela ikweletu ayikho imali esele yes so leyo nto ikutshela ukuthini imali is being printed faster than ama-economic goods and services so wena isho ukuthini leyo nto isho ukuthi wena phela hlakanipha ima ngasempompini la kuprintwa khona imali
obani abayi-accessa kuqala imali mayiprint? Businesses benza ama-loan, bafuna ukwenzani? Bafuna uku-expanda, ba-invest. Kwenzakalani kumalo kungani kuma kwi-owners equity yabo iyanyuka ngithi ba-investa bona emakhampanini, bathatha le mali and bayithatha ngama-interest rate aphansi phela. Yes, bayithatha ngama-interest rate aphansi, bahambe bo-invest emabhizinisini abo. Wena uyafika wena uyi-consumer wena njengoba uyi-consumer, what is happening? Already uzothenga vele imali seyiprintiwe vele, yabo? Njengoba imali seyiprintiwe vele, more money few goods. Already seziyabiza le impahla ozoyithenga, already seziyabiza ngoba wena awukho wena ngasempompini wena wemali la iprintwa khona. Kanti makuthiwa wena you have positioned yourself ukuthi okay, mayiprintwa le mali yini yenzani, iphuma kanjani, iphuma yaphi? Hayi le mali le mayiphuma iyovula amabhizinisi. Buka lapha mabeyithatha bayithatha bothenga iy'moto enga-generate income, bayithatha bokwenza i-luxury. Kodwa phela asinishayela umthetho, ama-personal choices, yonke into yenza ngokwe-free will, kodwa you cannot escape the consequences, yabo? Bayithatha boyitshabaza le mali le, benza izinto ezinga-generate income back, yabo? Then uthini umphumela walapho? Vele uzokhokha i-interest vele, kodwa angazi uya negatively geared already. First let's ngikunike advice, mawenza isikweletu esikhulu, leso sikweletu asingakhokhwa wena. Yes, mawenza isikweletu esikhulu akumele sikhokhwe wena. Somebody else needs to pay for that debt, not you. Mawe sincane-ke you can pay it faster, uqede ngaso mhlawumbe within 1 year. But mase isikhulu 5 years and above, even 3 to 5, asingakhokhwa wena. Ibond akubekho umuntu ohlala lapho akhokhele lowo bond kulowo muzi. Imoto, lowo moto ayithutha abantu ikhokhele yona. Ayizwe indaba efethu, impilo ayiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Ngiyakutshela ucabanga ukuthi wena uzovele nje uthi dekhe bese zonke izinto ziyazenzakalela. Hayibo, bazojabula. Sawubona fish, kumele nithi nini? Ngizosebenza happy birthday Beyonce. Yabo lento lena ayisho ukutatazela. Lena ayisho ukutatazela. Ungayenza nje lento in silence, uyirelaxele, ukhohle into eziningi zokimpress abantu nani uzenzele into yakho nje mfethu. Bawubona usivumbuka nje ngo DJ Hlo nje isithubeni, yabo? Because you understand ukuthi ngokwe law of growth and what? Inspiration. Umthetho inspiration, law of growth and inspiration. Uthini? Great things take time, yabo? Understand lokho. So thenga kulinde wena. Lokhu nje ufaka 300 mawuthi 300, 200 mawuthi 200, 500 mawuthi amandla afana, 1000 mawuthi 1000. But uyazi na ukuthi okufakile, uyazi na ukuthi mawufaka kakhulu i-power of compounding interest ingase side lakho. So the moral of the story ukuthi whether umnotho wenza kahle la noma umnotho wenza kabi, either way kumele ubenefit uma uyi good investor. Ngoba uyabona nje njengoba benza lento benza ngamabomu, yonke into yenziwa la emhlabeni yenziwa ngamabomu. Zonke izimpi lezi, ukunyoka kokudla, ama-inflation, yini, interest, yonke lento inyakanyaka le enikhalisayo, into ezenziwa ngamabomu lezo. Khona abantu ababenefitayo. Wena kunokuthi lokhu ukhala-ke, ngoba ukhala kusiza ngani? Ima ngasesayidini labo, if you can beat them, join them. Ima ngasesayidini labo, bakuphi? Ba-on the business side of things. Ba-on the business side of things, yabo? Khona abantu ababenefita kabi ngazo zonke lezi zinto ezenzakalayo. Wena-ke ima ngasesayidini labo, okay, ningaphi nini? Nina owner ama-oil companies, nina owner this, nina owner that. Njengoba le ma-companies enu a-trade kwi-public nje, kushuthi nami nginayo, ngingawazi nami ukuthola ingxenye la, yabo? Then abakwazi phela ukwenza ngenye indlela, uzononkela nje nawe. Ngithi public company nawe uzononkela mfethu. A foolish person imali uyayiwaster, an average person uyayispenda, a wise person
uyayi-investa. What you save today will save you tomorrow.